Yo, guys, there's another story. It's so sad. Oh my word. I'm just like, you know what? It just doesn't stop. Esampumi ethatha some lady naye ngathiwa ehlukene nendoda yakhe. Mase emthatha this lady wahlala naye eflatini lakhe. So this lady doesn't necessarily work ngathi wenza bona kuphela uTikTok. Bahlanganiswa iTikTok cabang. And then you take in a person and the person analyzes you. Mase ngibuka mina the way they are relating the story. It's all over social media today. Sisters poisoning her. Kancane slow poisons. Kancane. Ngoba nathi ayifuya imgodoyi. Oh my gosh, like ngicela ukuthi uthola in. Like uyamo manje ufila kanjalo. Even the mother is just like, you know, when umpumi was sick, bengiye ebhedlela sihamba isibhedlela se-government, my policy even lapsed. They don't even know how to bury her now. How crazy, guys. Umthathile usisters, bathi sisters sometimes abonakala ngempahla zakhe on TikTok emodela ngazo. Angithi now she stays yena phela endlini akasebenza khumbula. So she does a whole lot of things. Umenzela amatiye uyamdlisa and bathi umpumi khona la efike wadla ukudla ezwa khohlela washo na TikTok uthi guys since ngizwe ukudla ka sisters ngiyakhwehlela like you've never seen. Namatiye konke uyamenzela kusho nje wayethi lalela uyahamba kuyakhambisa. Guys, manje the people are just like on social media. Sifuna ukwazi ukuthi yena nendoda yakhe le imdivorceile yamdivorce. What happened there? People want to know. So yabona manje ukuthi it's very complicated lesi story lezi sisters ngathi uzoboshwa. Ngoba utoxicology phela bazokwenziwa kucheckwe ukuthi sisters wahamba kanjani. Yayibona leyo nto leyo. Oh, this story, oh my word, it's the most heartbreaking one like right now, you know? Guys, iTikToker ayicoshayo umpume igama layo uMazukula. uMazukula abantu bamfuna la. She's nowhere to be found like in Joseph Law Venish usisters. Yena ke behlala naye. Icabanga ku-apartment yakhe and apparently here in Johannesburg. Hey, I'm like, hayibo usisi how could you do this, guys? After ngithathile angikwazi nokwazi, guys. Suhlala endlini udla ukudla kwami ugqoka impahla zami ku TikTok ubonakala ngazo. And apparently they had a follow off. Yes. Oxatsana nje ngoba impenkulu makaMpumu is trying to explain in some VN lenge ngikwazi kuyifaka la mina. We are explaining nje the whole thing yokuthi they don't even have money to bury her. And the whole thing yokuthi usisi lo baxabana intende kabi. Hayi baphinde ngathi bayaxolela nwambuyisa endlini. Kanti usuzongiqedelela ke mase ngikubuyisa. Hezo guys, those are my friendships. Kokwamoya esho ukuthi umngani yena uzokubulala. Asigcine lapho for now, guys. Thank you so much. Ngithanda over.